World Cup? Uyibukani leyo ntombazane lapha eGoli? Yini nje ungangitshela nje ukuthi uyibukani? Ungazongitshela ukuthi ngibona ngani, ngibuza ukuthi ngibona ngani. Angithi uyazi ukuthi ngiyisangoma, ayikho into engingayiboni. Ngisho ucabanga lapho ucabanga amantombazane, ngisuke ngikubona ukuthi kwenye inkathi ngiyayithulela nje. Ungazongicasula-ke mina. Uzoyeka ukubukana namantombazane lapha eGoli, angizwa. Ungacabanga ukuthi into ozoyenza ngibe ngingayiboni. Wangishela ungazi ukuthi ngiyisangoma. Wangishela ungazi ukuthi ngiyisangoma. Ayikho into ezongifihlela yona. Ayikho into oyenzayo engingayazi angithi ngiyakutshela. Okunye-ke ngifuna ukwazi ukuthi idlolisele ngitshelile ukuthi ngo-12 midnight uzobe usungenile umholo wakho namhlanje ebusuku. So ngicela mangabe uvuka nje kusento yokuqala ozoyenza ukuthi uyongifakela imali ngoba sidla utshani asizona iy'mbuzi. Ungangiboni ngoba ngihlale ngifake iy'phandla zey'mbuzi bese ucanga nami sengidla utshani njengembuzi. Cela ufake imali-ke singaze nje sixabane. Ungangitsheli ngama-food parcel lamazambane amabili ababesinika wona. Ungazodlala ngami mina la. Ungangitsheli indaba zokuthi ngicela njani imali. Ungangitsheli nje leyo nto. Ngizosuke ngiyiphinde into engayenza ngo-2015. Angithi ngathi ngiyayijolela ngo-2015 ngithola indoda ezongipha imali wabhizwa ngithela ngenyembezi. Okokuqala wena uyahluleka ukuba indoda estrong. Ungiyeke uma ngenza izinto zami njengabanye abantu besifazane. Uma ulibala ukukhala. Faka-ke imali. Ngithe ngo-12 ngizobe sengise emall. Ngifuna imali ibisingenile. Kulungile-ke sithandwa sami, ngiyakuthanda uyezwa. Bye. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.